Alright, isikhathi sakho libumbene ihora lesikhombisa sinase sihambele sethu sanamhlanje. Ngizokusethula ke namhlanje. Ngizovumela ukuthi ke sizethule ke soda. Baba, sikuphi ithuba ubingelele umlaleli esekhaya bese ke mhlambe kuyichaza ukuthi masikhuluma ngo2+2 bani sikhuluma ngayo. Sibingelele esikhathini sanamhlanje. Siqale ngawe mhlonishwa sibingelele emsakazo wami omuhle. Sibingelele abalaleli ngalesikhathi kuMabhudaland FM. Lokhulumayo udokotela usigadla senyama safele emazweni udokotela u2+2 abamaziyo ke bathi usigadla ngani ngoba phela indoda yaxoshwe emfenekela kubo embodla. Siyabonga msakazi. Ngevike lidlule kumlaleli ke osanda ke noma ke oqala usiqala ke kusithola namhlanje ngoqala kusithola ke namhlanje sike saba nawe 2+2 kuningi esixoxile but ngiyafisa sike sikubuyekeze ukuthi ke masikhuluma ngo2+2 sikhuluma ngosigadla osho ukuthi usigadla umbani wakwabani uzenzephi yini futhi le osilethele wona osukini lo namhlanje. Udokotela u2+2 ungumelaphi wendabuko odabuka khona la eJozini noma ngathi la eNgwavuma endaweni yaseDanshin abanye bathi kusebheka indoda ilapho ke engizinze khona ngokwenza umsebenzi wesintu kanti futhi ngisendaweni yakithi kunjalo. Yeah. Umsebenzi wesintu ngiyafisa singene kuwona ngqo okuyiwona encothi ke siyawuxoxa la uma uthi umsebenzi wesintu umsebenzi boni lo wesintu. Yeah, masikhuluma ngomsebenzi wesintu sikhuluma ngokwelapha. Uma sikhuluma ngokwelapha sikhuluma ngokusiza abantu ezinkingeni ezahlukahlukene esingabala khona ukugula ukuthinta umzimba noma singabala khona ukuxazulula inkinga ezithinta isintu noma ezithinta ukugula emzimbeni kodwa sibalekelele ngaso isintu noma ngemithi ngoba lokho na kumanje ngithi ngudokotela ingoba mina ngilekelela ngemithi kuzo zonke inkinga abantu ababhekane nazo. Yeah. Uma uthi ulekelela umuntu abantu abaningi siyazi ukuthi ke kulesikhathi samanje sebenakho ukuthi mhlambe ke lapha ke ngengikwazi ukuyisa lapha ke more special mangabe egula ingane ethi umuntu ngengikwazi ukuyisa lapha ke kube lapha bendabuko ngenxa yezathu ezithize ubaba udokotela 2+2 mangabe sikhuluma ngezingane uyakhona na ukuyisiza zona la dokotela. Msakazi wami ngilekelela kakhulu abantu mina hlobo lonke lomuntu ngaba umuntu omncane osafundayo kungaba umuntu osafuna umsebenzi kungaba umuntu ofuna ukuvulelwa nje impilo yakhe kungaba umuntu omdala noma osekhulile ogulayo noma ophila ngesimo esingasihle kuyangazi ukuthi singaxazululeka kanjani. Wonke umuntu wamukelekile lapha kwa2+2 ukuthi sike sibheke sibuke inkinga yakhe simsize njengabo bonke abantu. Moqala usiza umuntu ngiyofika mina kudokotela anginayo mhlambe ke anginalo ulwazi lokuthi ngiphethwe yini ngiqala lapho kusizakala kudokotela. Siyayisiqale msakazi wami simhlole umuntu uma simhlola umuntu sisuke sifuna ukuthola ukuthi uthini udaba lakhe yini emphethe noma yini lemkhungethe bese sishona phansi ke sihlole sibheke ukuthi inkinga yakhe ithini futhi ingaxazululeka kanjani bese kuyiba ikhona lapho phela msakazi ke siqala khona umuntu singenelele thina ngesintu wesimlekelele ekuthenini sesiyame lapha kule nkinga sesiyibhekile sayibona wagculiseka naye ukuthi cha ngempela yiyo lento engisuse ekhaya noma ngempela yiyo lento ebengiphethe iminyaka neminyaka ngempela yiyo lento engenza ukuthi ngiye phambili kumanje yonke engifuna izongisa phambili ngoba abantu abaningi baxakekile msakazi abantu abaningi baxakekile futhi ngempela abantu abaningi baswele manje ngakho masisekhona lukhona ulwazi ngithi mina kuyasiza ukulekelela nokusiza abantu ukuze abantu baguqule impilo zabo ezimeni eziningi ezibaxakayo kodwa sibasize ngokweqiniso ukuthi sishaye konke lokhu okusuke kuubutha noma kugugula phakathi kwabo umuntu aphile abe ngumqemane.
wayibalula le akunomuntu ozothi ngizofike ngiye kudokotela mangifika kudokotela mhlawumbe ke angitholele inkinga yakhe and then bese ngibuyele emuva ngiphinde futhi ke ngibuyele kuyena while ukuthi mhlawumbe ke angikwazanga ukuthi ke mhlawumbe ke ngibe enough futhi ke ngisizakala ngaleso sikhathi leso angiqonde ukuya ephuzweni lomuntu oqhelile usizakala kanjani umuntu oqhelile la dokotela Msakazi wami siyabalekelela abantu abakude kakhulu kangangokuba thina sikuba ukuxoxisana kwami naye uma engenaso isikhathi ekusinye isikhathi uyayibo ukuthi umuntu ubhizi kakhulu ebalungini noma emsebenzini kodwa kuukuthi uyalidinga ikhubalo elizokwazi ukumlekelela lapho ke siyangenelela thina bese kuba ukuthi futhi kukhona ukuthi akadingi ngisho ikhubalo udinga nje ukuthi akhulume nami zikhona ke ezinye indlela eyithe phecelezi sikwazi ukuthi umuntu noma ngabe ukuphi uma kwaphakamisa igama lakhe nje ngimthumelela izinto ezithile ayibone ngamehlo lapho esuke khona manje ke nalokho singakubalula sithi ukukulekelela umuntu kodwa kuba sekuxoxeni kwami naye ngoba izindlela esisiza ngayo lapha ekhaya nesilekelela ngazo zehlukene kakhulu futhi kukhona ejulile zihamba ngama level bese kuya ngokuthi yena umuntu ke unamandla ukungena ku level bani ngalesikhathi besixoxa ngaso ukuze kuxazululeke lenkinga esuke imkhungethe yebo msakazi hayi ke sicabanga ukuthi ke nami ngizoke ngifike lapha ngizobheka ukuthi ngikasi ngikulevel bani mina mhlawumbe ukuthi umuntu asizakale kuyayithatha isikhathi esingakanani because oyenye umuntu eyithi mina umsakazi mhlawumbe ke ngiziqalela isikhathi esingaka sokuthi ke mhlawumbe ngibe sengisizakele ngenxa ukuthi ke khona la ngibizwe khona makhona lapha engizama ke ukuthi ke ngiphuthume khona la dokotela ukusizakala komuntu eqinisweni lonke njengoba sizokukhumbula ukuthi njengoba siqale sibheke zikhona ezinye inkinga ezingadingi uphuthume esingabala khona ubuthakathaka bomzimba uma usibala ubuthakathaka bomzimba kuyona into ongayiphuthuma uma ulwa nobuthakathaka bomuntu ongazi ukuthi lesi sifo simngene nini kanjani sinesikhathi esingakanani awukwazi ke lapho ukushaya amanqampu nje kuhle kwezindaba enifunda station ngakho ke msakazi wami kuyayikuthi ke lapho kudinga ukuthi umuntu umnakekele ngendlela ngoba kufuna ucophelele ekuthenini yonke into yenzayo uyenza ngendlela ukuthi awungathi uyamelapha kanti usiyambulala ikhona phela ikhona leyo nto ukuthi wena ungathi usiyamsiza kanti wena usiyambulala inkinga yakho wenza ujahile kahle mawusiza umuntu thina lapha ekhaya asikusebenzisi ukujaha kodwa izinto zenzeka ngokukhulu ukusheshsha kodwa sibe nesikhathi sakhe ukuthi into siyithathe ngendlela ukuze asizakale ngokweqiniso futhi agcine ephephile ngoba lapha phela siyaphilisa kasibulali agcine nelisekile yebo kufuneka lokho msakazi wami umuntu agcine ezizwa yena ukuthi ngaze ngaphila kuleli khaya kade ngihamba nodokotela ngiyaqala ukwami ukufika kulesandla esinothe ngalendlela ngoba omunye umuntu msakazi ungathola ukuthi hayi ngobe egula edinga ukuthi ufake imithi emkhulu kodwa omunye uthola ukuthi udinga ukuthi umluleke nje nangokwengqondo uthola ukuthi lo muntu akasasizakali into ebangukuthi angasizakali ezinkingeni zakhe vele nengqondo yakhe iphazamisekile uyadinga ukuthi wena njengodokotela umuntu afike kwa 2+2 engenalo ithemba bese simhlalisa phansi athole ithemba mase ethola ithemba nanoma ngayini azokwenziwa yona la ekhaya izoba impumelelo ngoba sesibulalela ukufa angene nakhe engqondweni yakhe lokho ukuthi yena bengasenalo ithemba ingakho ekuthiwa mina njalo ngihlezi ngigqugquzela kubantu ukuthi abantu abangalahli ithemba ngoba impilo yomuntu yaguquka kanti futhi empilweni angeke kuze kuhlale kunje ngisho ungazala uhlupheka ngisho ungaphuma emizini noma kwandlwana kodwa isimo sakho saziwa uNkulunkulu phezulu sonke simbiza umveli nqangi manje kuba sisebenzisa amakhubalo manje ke uma impilo yakho iphethwe phezulu akekho umuntu la emhlabeni ongafika akhuluma zaphethe ngawe wena ungumuntu kaNkulunkulu egcineni ngakho ke sidinga sifike sibuyise ithemba njengobuntu basemhlabeni bese simlekelela ke ngokwesintu bese umuntu uyaphila ngimtshele ukuthi kuphila isikhathi eside unganaka abantu ungabheka abantu ukuthi bathini umhlaba ungoka Jehova nokugcwala kwawo okubalekile ukuthi abantu ngaso sonke isikhathi ababe nokuphila yeah
Mlalele lapho ngasekhaya siyazi ukuthi ke umuntu nomuntu unesifo akabhekane naso. Nanti ithemba uyalibuyisa kudokotela 2+2 0648775880 phose umbuzo wakho abangabe unake umbuzo iphindi inombolo 06487774 empeleni nge 5880 noma ke phose umqhafazo wakho ku 0825870249 0825870249 dokotela 2+2 sinake la emsakazweni ke MCR engalesikhathi la khona ke sibheka nje ke lapha na indlela ke akasiza ngayo enza ukuthi ke nawe ke lapha ke ubuyelo ke ithemba makuthi ke umuntu okade walahlekelwa ke ithemba 0648775880 ngashaka noma inini zokwazi ukuthi ke ngikubambe while ke saqhubeka nayo ke ingxoxo yethu dokotela la okunye engifisa singene kakhulu kukhona izimo singabantu sinezimo ezihlukahlukene ezifika noma ngabe ngasiphi isikhathi thola ke mina sizofika kumina ngi right financially sifike kuloya engekho right financially and kodwa usizo ebelidinga kumuntu okanjalo niyakhona nokumsiza lapha ekhaya siyakhona ukumsiza umsakazi wami umuntu noma iphakethe lakhe lingamile kahle ngani ngoba uyazi umsakazi wami kunento engithanda ukuyichaza ngichazisise noma ngidlule kuyo into esenginotisile selokhu iminyaka emingaka ngisiza abantu ukuthi inkinga ayikufici umsakazi wami right inkinga ayikufici uright uthanda ungathandi kodwa inkinga ikufuna ngalesi simo ungenawo amandla okubhekana naso ngoba isuka ikutshontsha kahle kahle isuka ukuntshontsha inkinga manje ke ithi mayifika inkinga ikufica ungekho right ngoba ungekho right ke ephaketheni akusho ukuthi ungayi kudokotela kubalekile kuya kudokotela ngoba thina singodokotela besintu siyasifuna ukuthi sixoxisane ngoba akukho la sijahe khona futhi akukho lapha engithi mina uma ngangenanga umuntu angeke ngisaphile futhi angibudget mina ngomuntu oxakekile noma ngomuntu lo ofuna usizo uyangizwa ukuthi ngithini umsakazi manje ke kuyadinga ukuthi ke kuyafuna ukuthi umuntu noma ngabe uyekhala thina simngame simesuli inyembezi akekho umuntu umsakazi wake wakhohlwa lapha sizakala khona ngisho uthanda ungathandi uyazi omunye yokwafike kodwa athunya amadlozi akhe noma uNkulunkulu wakhe wamthumela ukuthi akazafikela engenalutho kodwa bese simsiza baningi sibabona sebebuya sebebonga ingani ngoba umuntu mayifikile isidalwa sikaNkulunkulu akumele umelahle kuyicala uyothi uyamxosha umuntu angafiki nala kufanele afike khona agcine sedlulile emhlabeni kuthini kuwe Sibo sikufica sonke isikhathi ungekho right financially ngesingenhloso ukuthi ke sisuke sizokutshontsha nangidokotela yakwazi ukuthi akusize noma ngabe ke usesimini esikanjani 0648775880 sizikuthi ke uthini wakho umbuzo onawo kusona ngalesi sikhathi ungashaya ku 0648775880 nalapha ke uphosa umqhafazo wakho lapha ke ku 0825870249 0825870249 SMS line le uzawuthi ke uphosa ke umqhafazo wakho kuwona noma ke kuyona ngaso ke lesi sikhathi mangabe ke uyafisa ukuthi ke udlulisa umbuzo kena ke udokotela esinayi la endlini ke zomsakazo 2+2 13 minutes exactly 13 imizuzu ke libobeni hora lesikhombisa kusihlwa la enyakatho yesifundazwe sakwaZulu Natal efona ke noma ngabe ke yinini sokwazi ukuthi ke sikubambe while ke saqhubeka nayo ke ingxoxo lami dokotela omunye umbuzo ebengithi ke ngifisa ke sibheke kuwona siyazi ukuthi ke mangabe ke njengabantu abasebenza ke ngesinto kunezifo oyakuthola ukuthi ke zicommon kuna wonke umuntu ofisa ukuthi mhlambe ke abantu besizakale kuwona singakayi kulombuzo mhlambe ungakayi impendulo lombuzo lo bengicela sibambe nangi lo okhona la phambi kwami usemoyeni kula yini sawubona siyaphila baba unjani wena yebo baba ungakwa baba ngizocela baba uzoyimemezela inombolo ngasekugcineni mhlambe ke makuthi udinga inombolo yakhe sizoyimemezela ngasekugcineni amen
Alright, ngiyacela ukuthi mangabe ushaya mhlambe ke uthi ke ukusisha offer umsakazo wakho la ukuze ke sokwazi ukuthi ke sikuzwe kahle bese ke mhlambe ke nathi ke sikwazi ukuthi ke nangapha ke siphephe. Hayi ke msakazi umsakazo wami ngisacela ke ukubuza ukuthi ke uDr 2+2 angakwazi ngeke ukusiza nginenkinga uma wami akaboni emehlweni lento ke akazange nje ke azalwe ke nayo ke wagula mhla ebuya ke emsebenzini manje ke ngisacela ke asize ngoba ke thina wasithola ke ephila manje ke sicela ke sisize ubani ke uphilolo ulapha endaweni ke yasemsiyane ya akazi noma ngaba khona kuphona la dokotela ngicela ukuthi kodwa information eningi kungamele ke ayithole ekhaya kunjalo impela oluningi ulwazi uyofona angiqule ngalemva kwendlu sikhulume kodwa khona izinto ezinjengalezo siyayilekelela lapha ekhaya siyalekelela impela ezifeni ezijulile thina lapha ekhaya asigcini sesizimani sesikumane kwenzeke nje sidume ngokuthi ungena lapha na uphuma ucebile sifaka umcebo empilweni zabantu siqeda indlala emzini ephuwa sifaka impumelelo kubantu sesisuke sidume ngalokho kanti ngisho izifo ezixakile ngihlezi ngibatshela abantu ukuthi noma ngabe isifo sakho akuvuma uxoxela umakhelwane noma umngani wakho ngifonele eceleni mina sike sibone ukuthi angeke ngisilaphe noma ngisishaye ngoba abukunye siyakusaba ukuveza kubantu sibe namahloni kanti kuyasidla uthola ukuthi uzozohamba emhlabeni ngento kanti engalithola usizo lwayo ugcina uhamba ubulawa into engekho. Alright, sibambe nangilobonye ula line sawubona ninjani mama hayi siphilile nathi dokotela yeah Siyabonga. Amen ma. Alright, yena ke umlaleli la bedlulisa ke uncoma nje ke kuphela kusona kulesi sikhathi 064 877 588 ushiye kwakho umbono nalapha ku 082 587 0249 mhlambe ke ukubuyela ke kule yambuzo ebengeke ngawubuza dokotela ngizocela ungiphindile msakazi ngabe bebekuthitha bokubuzo la ey'ntweni zabo okay mhlambe ke ukubheka omunye nje uyangibuyela kolo ya la masithinta ke indaba ethinta indaba zemsebenzi siyazi ukuthi isizwe siphila kusona isizwe ke la oluthethe mhlambe ke abantu abaningi bathi bafuna imisebenzi mhlambe ke isipina sifana njengaleso uyayikomise kanjani dokotela Nkosi yami nalapho ke msakazi indaba enkulu leyo abantu abaningi bayontula umsebenzi kabasebenzi ingakho ke amakhaya amaningi izindlu zethu zinetha ngoba yonke into efunakalayo la ukuthi umuntu asebenze mayisebenza ke umsebenzi uzomnika imali bese yaqala intuthuko ingene ngakho ke ngithi mina kubo bonke abantu abafuna umsebenzi noma abafisa ukuya phambili ngeimpilo zabo ngeindlela abafisa ngazo bona ngithi mina abasondele la ku2+2 u2+2 umxazululo wenkinga ubusuku nemini mina ngiyakwazi ukuthatha umuntu othi angikaze ngisebenze ngimenza asebenze ngiyakwazi ukuthatha umuntu othi ngifuna ukukhushulwa emsebenzini ngimkhuphule emsebenzini ngiyakwazi umuntu mina ukuthi ngimlekelele ekuthenini umsebenzi siuvikele ngoba kukhona indaba ethi umsebenzi uyavikelwa ilapho ke sisuke sikhuluma ukuthi la usebenza khona sikuvikele ekuthenini ungaphumi kalula kube indlela ukuthi nawe uhlale ngoba inhloso yokuthola umsebenzi ukuthi isinkwa noma ibhodi lishunqa ekhaya manje ke siyakwazi ukuthi yonke leyo nto leyo sizama ukuyibamba siyibophe siqinise ekuthenini wena ukwazi ukuthi usebenze ngokuthula nanokuhlonipheka nanokuthandeka
Mawusana kuvulela umsakazo wakho dokotela 2+2 esinaye la ongumelaphi ke wendabuko ekwazi ukuthi ke akusize nawe ke ngendlela kodwa ke uxakeke ngayo ngaso lesikhathi ngiyafisa okunye ukucacisa la insuku okuyizona othi ke usebenza ngazo ngani ngoba ke ngiyazi ukuthi udokotela abantu basibiya iningi labo bakaniwe so kulekhathi uthola ukuthi mhlawumbe umuntu hey ngalesikhathi akuthindi ngesimo ke esithize mhlawumbe udokotela uthola laziphi ikhadi. Ngiyabonga. Isikhathi engitholakala ngaso njalo ngo3 ekseni noma eintathakusa. Ngiyavala ngo6 ntambama. 3 ekseni Monday to Saturday. Ngiyatholakala. Bese kuthi Sunday isuke nginohlelo engihlola khona abantu abakude kunabantu abathi thina dokotela sifuna ukuyifikela nabo bamkelekile nanoma yini. Bese kube khona abathi ngikude. Nakho ngicela ungibukela la dokotela ukuthi ime kanjani impilo yami noma ngilahlekelwe noma kunje siyahlola ke lapha efonini njalo ngesonto ngo3 ekseni siyavala futhi ngo8 ekseni. Asibile kulo yambuzo siubambeke ngenxa ke yilapha ke call mhlawumbe kube ngithi asekuyona ethinta izifo njengabalaphi bendabuko siyazi ukuthi ke ningabelaphi uthathe mhlawumbe ke abantu abaningi niyabona ukuthi ke babhekene ke nazo lezi zifo singathi ke zicommon mhlawumbe ngokocwaningo nje ke noma ke nangendlela ke ubona ngabantu abafika ngabe mabethi bazosizakala ikuphi la ungathi dokotela abantu baxakekile la so bengasondela kudokotela siyakulungisa okufana nalokho. Wathinta udaba olukhulu. Abantu banezifo eziningi emsakazi ngokwehlukahlukana kwazo. Kunesifo othola ukuthi awukazi wasizwa ngisho nangegama. Kodwa ukubona umuntu eqhamuka athi unesifo esikanje. Uthi umusibuka bese uyadabuka ube buhlungu ngaphakathi. Kodwa ngenxa ukuthi sinamandla esiphiwe wonwa ngabantu bakithi siyakwazi ukuthi basibonise ukuthi lesifo sishaye ngalendlela ushaye ngalendlela uthola ukuthi omunye sothi masimshaye ngalesifo kuthola ukuthi akalelo isikhathi ukuthi kuzothatha izinyanga noma ezimbili noma kuyothatha iviki linye izobe sephilile kodwa kubuyelana nokuthi sifo sini somuntu lesesimkhungethe yena kodwa ehamba phambili kubantu abantu bagijimisa namhlanje na inhlahla zabo ukuthi abantu bafuna ukuba nezinto zabo abantu abafuna ukudependela kubantu abathize abantu bafuna ukuphakamisa impilo zabo zephambili iyona ke into engiyibona idla phambili kumanje engathi mina cha abantu abafuna ukuphakanyiswa nabafuna ukukhushulwa nabafuna ukuthi izinto zabo zambe ngohlelo oluhle bangasondela lapha kwadokotela sibasize ngani ngoba mina ngingumxazululo wenkinga abantu busuku nemini ngibuyisa ithemba kubantu busuku nemini ngize ngibatshela ukuthi phela empilweni angeke hlale kunje ukuthi ubhekane nasiphi isimo kodwa mase ufike kwa2+2 thina shaya inkinga phezulu kwenkinga shaya inkinga phezulu kwenkinga yaqhamuka nje inkinga mina ngivele ngihleke ngijabule ngithi ake ngizibonakalise mina ukuthi ngingubani lamandla enginawo ngoba amandla engwaphethe makhulu kakhulu amandla enginawo nami ngiyazisaba uqobo ngoba ngiphethe amadoda akwazi ukuthi asize abantu angilekelele ukuthi ngilapha abantu ngeqiniso. Ungaphili nenkinga mlalele uthola mhlambe ke isisize ke igcina ke ikufikisa ke ekutheni ke uze ke udlulele ke umphefumulo wakho nalo usizo dokotela 2+2 ukhona lo mbuzo engibuza ngibuza la ngani ngoba ke kunezinye izifo la dokotela uthola mhlambe ke la ziyabahlupha abantu but umuntu kunzima ukuthi aphumele obala ngazo angifunde na umqhafazo ulona ke unjalo ke emsakazi ngiyaphila mina ke ngicela ke ukubuza ke ukubuza ezinye zezincwadi lana ezibhala dokotela nje phila mina ngiyaphila uthi ke unjalo umsakazi lapha ke ngiyaphila mina ke ngicela ke ukubuza kumthandazo ukuthi ke lapha ke kumalini ukuhlola ngihlala ke nomuntu wesifazane manje angazi noma ke unayo inzalo noma ke akanayo sengiphelelwe ke izimali ngihamba ke lapha ke odokotela abahlukahlukene nalo udaba thitha ke kakhwazi ke inzalo lo mbuzo bekubuza kunezifo ezifana njengalezi ukuthi umuntu ke uyanqena dokotela ukuthi ke ngathini aphumele obala afuna ukuthi kwesinye isikhathi mhlambe ke ngihambe ke indlela ke efana njengabelaphi bendaba kodokotela. Ya ikhona indaba ethi angicacise emsakazi kunezinye izinto zikabili
kukhona izinto la othola ukuthi zidinga isintu noma zidinga abelaphi bendabuko kuphinde kube khona ezinye izinto ezingabadinga abelaphi bendabuko eyidinga isingisi noma ukuthi abantu abaye emakliniki noma ezibhedlela noma kodokotela besingisi funa abantu bekuhlukanise lokho ngakho ke ngithi kuye loyo mina ngithi kuyahlolwa ekhaya noma ngeke ngize ngumemezele emsakazweni mina ukuthi sihlola ngamalini ngoba umsebenzi wesintu loyo mina ngicela ukuthi yena athathe inamba zami angifonele sibuka ukuthi ngaxazululeka lento uba makufanele aye ebhedlela zomthetho hambe esibhedlela wena lolusizo lwakho uzoluthola khona ngoba akufuni ukuthi uthi kade hamba kanti mhlawumbe uhamba indawo errong yena ubizwe lesingisini lenkinga yakhe hayi kulungile awungidirect kudokotela ngiseNewcastle ngiza ngifuna ukuziraphela ke kudokotela ngiyafika eJozini ngenza kanjani ngiphuma ngibheke iphi uma ngabe ke ngifuna ke ukuya kwa 2+2 Nkosi yami ngiyayithi susukile phela eNewcastle wafika eJozini edolobheni hawu Nkosi yami naya iboxa phambi kwayo akhona amatekisi amalapho uvela uthi nje ufuna itekisi eya eDanishin awumeke akubeke eDanishin nayi nethaveli ziyabhalwa yathi Danishin Lodge hawu kodwa Nkosi yami mawusufike lapho kuyobe usufikile kwaDokotela 2+2 noma ungabuza inkukhu nje lapho ke edlulayo inkukhu nje uyivimbe uthi ngifuna udokotela wodokotela iyakhombeza hawu inkukhu uzobona izothi ngilandele mhlawumbe siyabaphethelele alo uhlelo ungakawashiye la ama contact details wakho ngiyafisa mhlawumbe uphinde ukugcizelele izinto ke kwazi ukuthi ke ulekelele ngazo uma ngabe umuntu egula engaphathekile dokotela Nkosi yami ukugula okuthinta umphefumulo ukugula okuthinta inyama ukugula okuthinta ukuphazamiseka inhlelo zakho zempilo ngoba kukhona ukugula okuphazamisa ngisho ibudgeting yempilo yakho abanye uthola ukuthi imali uyayiphatha kodwa meke wayiphatha imali inyama yo nakho sorry kukugula lokho ngakho ke ngiyithi mina abangithinta abantu basondele sihlale phansi sishaya impilo sibe singabajabulile sonke ngoba manje sengathi awuyinyanga zigwilika zodwa engathi inyanga zihamba phambili zodwa lapho sibazame sibachithekele sisharishe lelwazi nathi sinalo baphila abantu bayiphambili kuma contact details lapho kwazi ukuthi utholakala khona mangabe umuntu ekudinga dokotela inombolo yami yocingo ithi 072 737 8514 8514 cela ngiphindela 072 737 8514 khona ezinye inkundla zokuxhumana kwazi ukuthi ngitholakala kuzona Nkosi yami kunalento noma nguthi kunohlelo okuthiwa lulapha ku YouTube ufike nje ungene uthi Dr 2+2 bese ubona imikhuba nemigilungane eminingi engakwazi nayo nokuyixoxa ngayo emsakazweni ngokumsakaza ungabantu engeke ngithi abantu abangiqhule bangafi banenkinga nezifiso noma ngabe kuthiwa bahlushwa zilwane bahlushwa yini noma ngabe kuthiwa ke bafuna zona ke izilwane ziyatholakala ehlathini ngasekhaya ngakho ke ngiyayinisho ukuthi ke umsakazi ngiyatholakala ku YouTube lapho kodwa lapho kwazi khona ukuthi usuwede kameleni uthi Dr 2+2 ngama data akho bese uyibukela izinto ngekuzwe ngomsakazi ngazo ngoba isikhathi sekhona ake ngibambe lo ngizwe ukuthi kuthini ukupholo kwakho okay sebalekile 0648775880 bengithi ke ngiyampuntshisa kusona ke lesi sikhathi mhlawumbe kuyigcizelele eka 2+2 uma ngabe uyisesha uyibhala ukuthi ke ibhaleka kanjani kodwa ke nangebuya ake ngibone ukuthi ke uthini awusemoyeni ninjani baba singaneno nathi ubani lo isedanshin lapho ngisho khona baba ukuthi mawufika endaweni yasedanshin etavern bese ubuza kwaDokotela u2+2 bazokuthatha bakubeke baba abantu bayakwazi yebo phesha kwebridge sawela umfuli eJozini amalapha phambi kwesitolo esikhulu okuthiwa yiboxer
store ikhona la ijozini yebo bayasazi bayede ba Amen. Right, buza ke i-direction eyakhona ke lapha ke ngaphambi kokudedela doctor mhlawumbe bengithi ke mhlawumbe ucacise ke indaba mangabe ke ngisesha ngibhala 2+2 ngubhala kanjani ngesign noma ngibhala nje ke ngegama ubhala ngesign uthi doctor 2+2 noma ungawubhala futhi nangegama uthi doctor 2+ wegama nangalapho futhi uzokuvezela mina uqobo. Right, la sibonga nje kakhulu ke dokotela ngokuthi ke ube nathi la indlela ngezomsakazo sekufike isikhathi sokuthi ke ngudedele sithemba ukuthi abantu bazosizakala ngendlela abasizakala ngayo ke dokotela sibonga kakhulu kuba nawe emsakazweni ngemsakazo. Siyabonga ngalesikhathi. Right, asambe ke